Kulukudu khalatha sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina kuveza ngithuthu ngakho malibathi ilasbo namagumede mhlawumbe ema ngabe usemusha like ngizophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu. Asingapholisi maseka hlale kuzona indaba esinilethele zona, udaba esiniphathele udaba lomnandi kakhulu bafethu, udaba oluthinta laphana insizwa elaphana ekhona laphana endimeni nomculo maskandi uluve umfo kaDubazane, bathi umfo kaJamu ohlala ey'nkweni. Insizwa-ke iyaziwa kakhulu lena ngenxa nje yoshuni waye esifikele nayo mathupha laphana-ke kodwa-ke kubuhlungu njengamanje ushuni impela usodikadikwa ngohlobo olumangazayo laphana. Abantu abaningi abaze bakhohlwe ukuthi lo shuni kahle kahle uqhamuke nensizwa esencanyana lapha, nensizwa-ke ulivevane umfo kaDubazane, insizwa-ke lena ecula kakhulu laphana nensizwa lephansi eshowe qhosha ngokwenza kwakhe laphana umfo kaSpace imfene emhlophe ethakatha emini ikwabhala laphana-ke nensizwa ephinde futhi yadunyiswa kakhulu laphana ivela kwizingoma zikaKhuzani, okuyizona izingoma kade zifike zibeka izingoma ezihlabahlosile laphana kade zicula nentokazi uPhesihle umntakazulu. Bafethu, angikho lapho kodwa-ke ngifuna sishayele ihlombe lensizwa sibone lapha nenkundleni zokuxhumana ekhasini lakhe ulivevane uluve Dubazane vocalist laphana-ke uyasithulela iy'ndaba ezimnandi ezokuthi laphana naye usethole lakhe ihashi lakhe laphana laphana kwiposti afike wayifaka laphana Facebook, ubhala ukuthi forever grateful. Ngithi angithathe leli thuba ngibonge kini nonke ngothando nesupport eninginika yona, isandla sedlula ikhanda. Wasethembisa ke abalandeli ukuthi ke iyeze album entsha, wabhala laphana ngolimi ke lwaphesheya ukuthi new album loading. Bafethu, izona lezi thombe nizibonayo ezemoto yakhe laphana uluve umfo kaDubazana. Nathi ngane zakwethu si-ready enkezo sishayela isandla isenzo esihle kakhulu lesi esokubona lapha namaciko ethuthuka mangabe lapha nabalandeli nabathandi bomculo kamaskandi bekhombisa ukuveza lapha isandla okanye i-support lapha. Sibonakale ke inguquko lapha, sibona amaciko enze okuhle kodwa lapha siyafisa ke ukuthi kungabi laba, babe khona abanye abaculi futhi abasapotayo ezizobonakala lapha nemiphumela ngenxa nje yezinto abathuthuka ngazo laphana ngenxa yomculo. Si-ready nkezo sithi congratulation mfoka Luvevane, congratulation mfoka Jamo Salenkweni. Ngaze ukuthi lezi benginethule sona esikhathini sanamhlanje, nakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare, ezinye ke ziyeza kwividiyo elandelayo. Mina senze ngibamba kuyona ividiyo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngakhohlwa ukusubscribe, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.